ingqungqulu zomculo kamaskandi zizohlangana engomeni. Nginibingelele ngiphinde ngamukele kule channel ehamba phambili inkezi lami igama ngifeze kututhuka kakhulu bathi la sibona amagomede. Mawukuthi usemusha lekhaya socela ngisho ukuthi uyasubscribe, ungakhohlwa ukucomment nokulike nokushare okukhulu kunakho konke. Sewungelela ngamaciko adumile omculo kamaskandi, umqhudelano obizwa ngengoma kazwelonke, okuvela ukuthi iqembu lengoma elizobe libunjwe izingqungqulu zawo lomculo lizobe liholwa nguKhuzani kanjalo noMandla Endoda okunguShwi wakwaXaba. Lo mcimbi uzokwenza ngomgqibelo umhla ka4 kuNhlangulana okunguJune ePeople's Park eMoses Mabhida Stadium eThekwini, kanti kungena mahhala kuwona. Phakathi kwabaculi abazobe bekhona bazobe engxenye lomcimbi yabo kubala khona uSenzo Ntencane Zondi, uKhuzani Ndlamlenze Mpokampunguso kanjalo futhi noSigwebo Sentambo. Ukukha nje phezulu uthi ingoma kanjalo futhi nomculo kamaskandi kuyizihloko, ingakho bakhetha ukungena kuyona. Uveze nokuthi ekukhuleni kwakho beyigose hola ngisho iviyo lapha. Nathi njengamaciko omculo kamaskandi lapha ingoma esibhalayo ziyavunyiswa emakhaya lapha yona amagoso esiphinde sithathe izawo nathi sizifake emculweni wethu. Konke nje lokhu usenza into eyodwa nangamagoso. Wonke amaciko kamaskandi ayazi ukuthi iciko eliphelele liyahlobanisa nengoma, ngoba umehluko kokwethu ukuthi sifaka isiginci ingoma, kusho uSomnandi. Uqinisekisile ukuthi iqembu labo lizobophela yena noShwi equlwini laphana. Uthi amaciko ozoba engu27 asewonke uveze ukuthi le ngoma kazwelonke ithuba elihle ukukhombisa imvelaphi kumaskandi nokukhumbuzana nje ngakho konke abantu bazobona into yamehlo kulo mcimbi. Sekufikile isikhathi sokuthi kuhlangane ngamaciko kwenziwe into eyodwa lapha ehlanganisa lezinsizwa zasemakhaya nezintombi lapha sihlobane sihlonze nabantu abanamakhono. Kuzobonakala kahle ingoma yasemakhaya asizenyezi ngayo noma ngabe sesidume kangakanani. Kusho lapha ubaba uSomnandi umpoka langa. Kolunye uhlangothi uShwi uthi okwenza abazibandakaza kule ngoma kazwelonke ukuthi ayibukeki izoqhatha izifundo. Uthi isisekelo sayo sihle kakhulu, kabafuni ukusala ngaphandle bengamaciko kamaskandi. Ingoma iyaxabanisa kakhulu lapha lena siyithande ngoba kekho ozonqoba. Umdlalo nje omuhle uzohlomulisa bonke abangenile ngokusho kwabahleli bomcimbi. Bafethu bakhulume kanjalo nje lapha ubaba uShwi umfokaXaba kanjalo futhi noThokozani umfokalanga ngelele mayelana nengoma ezoba khona okuthiwa ingoma kazwelonke ezobe ihlanganisa amaciko kamaskandi kanjalo futhi nabashayi bengoma. Mhlawumbe ngakuthina kwakho ukuphawula malana lolu daba, sihlangane lapha kuyi-comment section sikhulume ngalo lolu daba. Kulona udaba bengindlulisele namhlanje kwezisenkezo. Ungakhohlwa ukusubscribe, ukulike nokushare. Nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.